Njengamanje nginoJumbo, who's a gospel artist. Nakumaskandi uyamfica, ngingathi kahle kahle uyi all rounder. Into ofuna akwenzele yona uyakwazi ukukwenzela. Jumbo siyakubingelela bhuti. Ngibingelela khona abalandeli ababukeli beDurban Network. Nganibingelela abafethu ngiyayithoba. Ngijabule kakhulu kuba khona ohlelweni namhlanje. Siyabonga mfowethu. Jumbo mfowethu, Ntomdala. ngaso sonke isikhathi uma uthola ithuba lokuba se-stage, you never disappoint. Yebo Ntomdala. What is the secret behind this good performance? Ukuhlonipha nje abantu nethuba onikezwayo ukuthi yenza lento abakuthanda ngayo abantu. So angicabanga ukuthi secret yami lapha ekuthenini bayenganikezwe ithuba lokuthi angibe yimina, iba yimina kakhulu. Yes. But there's a mix within your performance. Kune variety eningi, uza ama-genres amaningi, uza ubuciko obuningi phakathi. Bo-inspire yini lobuciko obungaka? Ukuphila nabantu. Bonke abantu kumina bayefana, umculo wonke uyefana kumina. So uma ngabe ngihleli no Tira, sizoshaya ingoma sijabulisa abantu. Khona imessage ezobakha abantu. Uma ngihleli noKhuzani, khona ingoma engizoyishaya bakheka abantu. Uma ngihleli noZakwe, kanjalo abantu bazokwakheka. Kanjalo nasekhaya kwa gospel uma ngihleli noThina Zonke, bazophila abantu. Ukuba mningi kwakho kakhulu mhlawumbe kuma festival amaskandi ku-inspire yini, kwenziwa yini mhlawumbe? Kwenziwa umsebenzi wami oyikhulumelayo ebantwini, akumnandi uJumbo engekho. Akumnandi uJumbo engekho. You were born with a performance. Ngibona mangabe uperforma kudlalwe i-keyboard. A variety of different things. You all like improvisation, konke okungenayo, you've got something to say. A lot of creativity. Kunjalo nanokuthi ngisebenza nomuntu ongi-understand kakhulu, uMusa Sikhosana. uSikhosana ivision yami uyayazi kakhulu and uyaphilisana kahle kakhulu nayo ngaphezu kwe-artist. So uNkulunkulu wamsebenza kakhulu akuthini sibambisana ngalo msebenzi wakhe. Siyajabula ne-vibe esiyibona ebantwini, ithuba esilikezwayo abahleli bemicimbi. Ekhaya impela kuvamisile kodwa siyabonga kakhulu, yasilekelele nasemakhaya bakwazi ukuphila. Mhlawumbe bengizimpela kuleyo mbuzo ukuthi kusho ukuthini kuwena ukuba ingxenye yempucuzeko. Siyazi ukuthi sekuyi-edition yesi-12 le ikhona impucuzeko. Kuyangijabulisa kakhulu mfethu, kuyangithobisa futhi kunginikeza isiqiniseko sokuthi umculo abayeza emva kwethu bayowuthola usumuhle kakhulu. Uma ngibuka abantu abenza imicimbi emihle kangaka, siphila thina. Okusho lo msebenzi esiwenzayo masesidlula thina, abeze emva kwethu bawufika sebephila kahle kakhulu. Siyocela nabo ukuthi mabethola lama-video ngoba lama-TVs asilekelele, bayiphathe kahle lento esiyenza la, bamphathe kahle futhi nomcineka, ngoba umcineka uvula iplatform enkulu kakhulu for uMaskandi kanye nabo abaculi bebonke. Ngiyabonga kakhulu mina ukuba ingxenye, kuyangijabulisa kakhulu. Kunabantu la Jumbo abanokukufanisa with the late Sifiso Ncwane, vocally, musically. Ungathini ngalo? Ngingajabula kakhulu uma bengifanisa nala ngizalwa khona mfowethu, because ithalente lami lizalwa uSifiso. Bengimlalela kakhulu uSifiso, inspire kakhulu. So ngabuthola lapho ubu-artist, ngaba nendlela engizoyibuka. So uma ngabe abantu beyibona leyo nto, ngiyajabula kakhulu ngoba kusho ukuthi bayalibona ikhaya la khona umculo wami uzalwa khona. Nkulunkulu siyambonga kakhulu ngokwamanda ukuthi asilethele yena aphile emhlabeni, enze imisebenzi emihle kangaka, usilekelele. Siyahlonishwa namhlanje ngoba khona la sabuka khona isibuko sethu uSifiso Ncwane. Ngiyabonga kakhulu, ngiyaziqhenya kakhulu ngomsebenzi wakhe. Even abalandeli bakhe ngiyasebenzisana kakhulu nabo, bayamthanda uJumbo, bonwabile kakhulu, abana complain. Kunengoma ke futhi engizoyikhipha enoSifiso Ncwane. Badide kakhulu abantu ukuthi kanjani iyeza izoba khona, ngenza i-tribute yakhe uSifiso Ncwane. Ngizoyikuthumela nje ngibanikeza abantu bazojabula, umhlaba uzojabula. Mhlawumbe abantu bangayilindela nini leyo ngoma? Ngicela ukuyigodla i-date ngoba ziningi into engibhizi ngazo. Kodwa nakanjani lo nyaka ngeke bangayitholi le ngoma. Nakusho ukuthi uyophela unyaka isiphumile. Zikhona nje.
sesivala nje Jumbo. Abantu bayakuthanda kakhulu mfowethu. Abantu bayathanda umusic wakho, isiqu sakho, yonke into yakho oyithintayo nje abantu bayayithanda. Yes, siyakubongela kakhulu kuloko mfowethu. Mfowethu ngiyabonga kakhulu, ngibonge nama TVs afana Durban Network. Yes sir. Indlela abasilekelela ngayo bafethu. Yaqala ukujabulela iTV kangaka. Ama TVs akhona manje akasathi inhloso zawo asiyathobela kakhulu, akasayisebenzisa into ezilimaza ama-artists. Aseyathobela kakhulu, asesebenzisana kakhulu nathi ekuthini yonke into enhle ngathi bayayisasaza kakhulu kunembi. Bayawafihla amahlazo wethu, abantu abaqhubeke basubscribe mfowethu. Mfowethu siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Uphile mfowethu, siyabonga. Ngiyabonga. Thank you.